sihlangane phakathi komuzongcwele wasemvuselelweni. Siyacela ke njengoba sesilapha kuShembe wasebuhleni asiphi isibusiso. Ngoba ayikho into enkulu eNazarethini kakhulukazi osiyakusho njenganami njengesibusiso. Ngoba isibusiso bafowethu sivula la kuvalwe khona. Isibusiso no simenza abe uyes. Isibusiso senza into engekho ibe khona ngesibusiso nje kuphela. Ingakho mawufika kuShembe wasebuhleni unyazi lwezulu mayikhuluma nawe ngisho ungabika indaba engakanani akakuniki lutho ukunika amagama amabili inkosi kubusisa. Ngakho masilapha abafowethu ngathi singaShembe asiphi isibusiso ngoba isibusiso isona esosikhulisa. Uthi uShembe komkhulu bethu ithi noma nithuma ingane zena nosithuma ngegama lika Shembe uthi noma umthungu ubothi mntanami ngicela ungenzele ukuthi inkosi yokubusisa ngoba isibusiso siyamkhulisa umuntu. Ngakho bafowethu masilapha singathi singajwayela ukuthi sihlale njalo sisebenzele isibusiso phambi kwaShembe. Mase sisebenzele isibusiso mase sisiphatha kahle. Sibe isithe esihle sokuphatha isibusiso. Ithi ingoma sanibonani nasiphatha lelizwe sindisizwe. Uma sesitholile isibusiso mhlambe sosuka lapha endleleni ekhaya ngikhuphuka la ngizokwenza into ezingcolisa isibusiso sami. Ngakho sicela ukuthi njengoba uShembe ezosibusisa nje izibusiso zethu siphathe kahle. Niyazi akekho umuntu ongasiphatha isikhaftini. Kuyenzeka mawuphethe isikhaftini mhlawumbe usibeke kabi ukhohlwe ukusifaka efrijini noma usibeke ngaselangeni sibole. Nesibusiso sinjalo ukuthi uShembe ukubusile ugide waze wajuluka wamanzi uthi unesibusiso uthi la usikhipha khona kanti sesonakele sonakaliswe indlela zethu. Uthi umfundisi umthunu wasenquthu ngelanga kuselinda uthi bake basuka beyinsizwa zasenquthu bezokhuphula umhlangano yenhlangakazi. Uthi bafika basebehlela imoto benze kubambe kahle baphathe nempahla zabo kahle. Base bevumelane makusuka ebuhleni ukuthi imoto izofitwana besilanda esibukweni. Isofitwa esibukweni imoto. Base bekhuphuka mabefika esibukweni kwase kuba khona ababili abangafika emotweni. Babafuna kusuke ekukhathalekile base babayeka balala. Uthe makukhushuka le homisi base betholana. Thema kufika omisi sasezilwa lensizwe esilale ehlane. Sathi bafowethu nisilahla kanjani isilale sehlane sasezilwa kwasuka impe enkulu. Yathathana lempi yathathana uthi umfundisi sasithe sikhuze sangakhuze kithi sabambana sashiyekana sakhuluma sashisana ngamazwi. Kwasikwayilo ndaba. Uthi kwathi ngesikade yaphela le. Uthi sasesivumelana ukuthi bafowethu kusasa usilephutha ningenzeki. Imoto izobaka lapha ezantsi. Sothi masiqeda ukubeka imbali sehlele emotweni sigoduke ngoba abanye bayasebenza. Uthi umfundisi kanti ngephutha ukuthi makufika enhlangakazi oyedwa kulabo bekade la lehlane ngosuku lokuqala ngesonto usomana athi mayibeka imbali athi vele ngoba ngiphambili ake ngithi uphumula kancane in 5 minutes nje ngizobe sengehla kanti usiyazumeka. Bambheka la bezantsi emotweni bambheka eside isikhathi bangamthola uthe mayifika yayisiqala phansi lihambe empilo ehomisi. Zaseyithathana lensizwa siyagoduka nje sibheke enquthu sihambe zilwe endleleni. Sayithathana zaze siyaphela. Bathe masebe ngasekhaya besondele enquthu kwaqhuma isonto emotweni. Bashintsha bafake elinye. Ithende mayisisondele kakhulu sebebona emakhaya sekumele badrivane kwaqhumela esibili. Kwasecaca ukuthi manje alisekho elinye isonto likhona kumele khanje kuyolanda isonto ekhaya. Kwasethunyelwa ngenhlanhla kanti imoto ifa nje iseduze kwelaganele khona udade wabo umfundisi. Wayesebiza ingane ehamba olanda isonto ekhaya. Ngesikhathi belanda isonto ekhaya sala aqala phansi lempi la. Yayithi thathana kakhulu ke ngamanje kungaqala yalwa kakhulu lempi zathathana lensizwa lasilabuya isonto lashintshwa kwagoduka. Kuthe sekulelwe kulomuzi la bekade behlele esangweni lakhona kwafika izwi lamazwi ebusuku lathi vusani wonke umuntu okhona ingane ebebelethu emhlanje ngisho ingane encane ephathwayo nihambe niye la behleli khona laba bantu nifike nithandaze khona ngoba balwile bashiya isibusiso sabo